Asinibingelele bafethu sinamukele kwi-podcast noma nicekza. Hey namhlanje ke ngiphethe uwele bafethu umfethu lo waseChesterville. Kuthiwa uwele waseChesterville. Angazi ukuthi umuntu meyiwele uyozabe umnomzane lo kuthiwa uwele kunjani mfethu? Hamba kanjani mfethu? Ugrand bafu. Kurata ungitshela ukuthi uzokudelela angiphathanga ukudelela ngapha. Ngayisholo. Uright kodwa. Angiyaphila mfethu angibingelele bafethu abalandeli be-podcast. Mfethu sibonge ne indlela ophusha ngayo nje social media usianalyze into eziningi nje siya appreciate. Hawu mfethu kubonga mina mfethu. Sikhuluma ke udaba la lomjida sithi sakha isizwe sakha umjida so ngithe nje ngikulanda mfethu sizokhuluma ngediscipline eshaya kakhulu amajida siyawadinga abanomzane bakusasa so bafethu kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi into eshaya umjida sibeke obala sibuke singekho perfect nathi kodwa nje siveze ulwazi esinalo nama mistake ashayayo neswabonayo kubantu ngibuka la ukuthi amajida amaningi mfethu ayashayeka uma ngabe eseqala ukuba right financially kwi discipline indlela approacha ngayo izinto zomhlaba uthola ukuthi amanye agcina esefuna ukuthi aveze mangabe right kakhulu ukuthi wona ase right yabo in terms of everything in terms of alcohol bo nezinye izinto eziseceleni ezenza ukuthi amajida agcine esefuna ukuthi angabe disciplined financial yabo ukuthi yini kahle into ewalimazayo from the start ngabe ipressure isuke emuva la khona umuntu athi ngahlupheka kakhulu mina ngifuna ukuthi mangabe sengiba right ngibavezela abantu ukuthi ngiright uthola ukuthi useluze focus kwezinye izinto mawubheka umsuka wale pressure ngaka amajida agcina esenayo amanye resign ngisho emsebenzini exako yikweletu ngenxa yokuthi afuna ukuthi maintain i-lifestyle angekho kuyona amantombazana yonke into yini affect kangaka mfethu amajida from the start mhlambe before sikhulume ngamajida esemadala sikwazi ukukhuluma ngamajida esemadala singaqalanga sakhuluma ngamajida esayintwana akuyena wonke umuntu oba nenhlanhla yokuzalelwa emshadweni noma uzala oba nenhlanhla yokuzalelwa ekhaya elinomama noba ngisho ukuthi umalume or ini ngiya kuphi most yosis thina abafana sifike simithisa umuntu esifazane mase siyabaleka usisi meke wanengane yomfana esebenza usisi into oqala yenzayo wenza ngayo yonke indlela ukuthi ingane ayikufeel ukuthi ubaba akekho yonke into edingwa intwana ekhaya umama wenza sure ukuthi ubuya nayo ngisho ngathi ifunani umama uzothi nje into ayifuna umntana ngifuna ayithole angakufeel ukuthi umntanami akekho ubaba wakhe mase kwesibili ke sibuyele kumjida mhlawumbe isikhathi esiningi osuke ehlala nomama noma nomalume noma nobani ingane yomfana ekhaya ayinikwa yonke into not because aba afford ikhaya basuke beyifundisa responsibility ukuthi kufanele kuhambe nawe ukwazi ukuzimela ngiya nje kule yambuzo wakho epressure so sigcina intwana zikhula lezi ezihlala nabazana noma nomuntu esilise ekhaya ngisho ukuthi umalume zikhula kube ngazi ukuthi ziyashizila compared to lezi ezihlala noma kuphela nalezi ezihlala noma kuphela zikho wrong uma uprotect ingane yakhe ekutheni ingabonakala ukuthi ine single parent ayenzele yonke into ekhumbula sisakhulu ukuthi kunentwana ezazingasweleli utho kodwa kuthema kuhamba isikhathi lentwana engasweleli utho uma kushona abazali igcina undi ngasithebeni ngoba ayifundanga ngisho responsibility most yamantombazane akhulisa ingane njengamanje uma ungacheck ukuthi obaba bengane zabo laba babalekile yini akayicontribute kubo uthola ukuthi ngisho esemdala wethengela uma wakhe ama-underwears because uma wakhe yena wethu umnika uthando kanti uyambulala ingane yomfana uyinika i-responsibility ukuthi ngiyakuthengela manje kodwa kuzokuhambe kumele ukuthi ukwazi nawe uyimele ngoba awumnenzeli manje umenzeli kubo ukuthi uma sesishonile thina fanele kube khona umuntu responsible la ekhaya siye kulena ke pressure into eshaya amajida amaningi asemadala uma ukhule isikhathi esiningi ushizila usukubuka abantu abahonta ngayakho abasuka emzini right bethatha intombi ezinhle yonke indawo ukuthi cha bobani badla kahle uthi nawe enhlizweni yakho mhlanga right empilweni into yokuqala engoyenza ngiyothenga imoto mase ngibagcwalisele ukuthi nami ngiyindoda agcine sephila impilo egcwalisela abantu akhohle ukuthi kubalekile ukuthi nabe responsible ekhaya most abantu abashawa ipressure uma ungafika ucheck indawo abalala kuyona ubabone bese emaklabini bethenga izinto eziright ufika ucheck kubo ukuthi yini ayicontributayo kubo uyaleka yini anayo yena empilweni kuyaleka kodwa ngaphandle unayo yonke into unconywa utshwala phuzayo
ukutshela ukuthi utshwala obuthila ngiphuzi mina because ngiya afford uhamba ngemoto eright kodwa uma usubheka la suka khona kusuke kuleke so ibuyele sekuthenini ke ingane yomfana ungayenzela yonke into kodwa akwazi ukuyenzela yonke into ungayifundisanga ukwenza ngoba asike size sishone nabazali bethu boshona kuqala and bayoshiya uma sebeshiyile kuzoba inkinga ngiyakekho umuntu oyosamukela ngoba basifundisa ngeresponsibility babethi bayasiprotect enkingeni sagcina sigaxela kodwa bafo mase sibuyela kuyona indlela esikhule ngayo thina bekuthafu bafa ngifuna uqamba mhlawumbe nawe uyakhumbula ubukuswele ngisho uphaqa ungakwazi ngisho nanokushaya iround uyoshela amajiti ehamba uboleka ngisho itiki komunye umfana yabo so leyo nto leyo I think mina ihlalile kakhulu kubantu abaningi yazwela nganga ngokuba umuntu usenalento ukuthi mhla ngagrand ngifuna babona abantu ukuthi ngigrand and mfethu mina ngiphatha kabhlungu ukuyibona leyo nto ephila amajiti ngizoya mhlawumbe kuma soccer players ibalimazile kakhulu lo abadlala ibhola nama artists as well so ukuthi umuntu bekade efuna ukuphumelela athi mase ephumelela kube sengazuthi ubekade engenayo igoal kanti iyo lento yokuthi umuntu ufuna ukuthi aphilele abanye abantu ufuna ukugcwalisela abanye abantu ngoba washizila kakhulu mina nje mfethu hayi ngiyangifuna ukudlala ngawe yangishaya ekukhuleni kwami lo nto leyo ngaba nalento ukuthi emhla ngagrand ubona abantu but kuthe mase ngikhula ka sengimdala ayingayibona lento ukuthi no man ayikho right impilo yokuthi ufuna ukugcwalisela abanye abantu and into ekulawula kakhulu yabona mawusheshe wathatha mfethu umfazi uyakulawula mfethu uyakwazi ukuthi akwenze ube angle right as out yabo ngiyithanda lo show ukuthi because in most states uyayubone like nginabangani nje nama abaningi ba ama breadwinner manje emakubo ne but mase sesicheck ukukhula kwethu sonke vele asikaze sikhule grant njengoba usho ukuthi khona umngane wami nje thina size share ngisho phaqo ukuthi made begqoko akayena wasekhaya umngane wethu makade begqoko wena kusho ukuthi kufanele ubalethe kusasa baqoke elokushini eChesterville bayasazi nje vethu ukuthi owele nje basathina kwakuba nanomisi ke elokushini ontanga yakho bahambe baye ehholo begqoke kahle nani not ukuthi yabo ekuhambeni kwesikhathi uyabona ukuthi yazi le nto yangikhulisa ngani na njengamanje abantu bahlonipha amagama ethu abahloniphi ukuthi sigqoke kanjani abantu manje bahlonipha inkulumo zakho abahloniphi ukuthi njengamanje abantu abasanakile manje ukuthi ugqoke ngisho ungafika ufaka ijini ebizayo wena because abantu seke bayizwa into yokukhuluma emlomeni sebehlonipha yona ngalendlela yokuthi indlela esasigqoka ngayo senandaba nayo ukuthi yazi ngangifuna ukukhava iscore manje usubona irespect ona because manje masingabuya sicheck ukuthi baphike laba begqoka kahle enkathi nasishizile hey wena yabo so kunzima kubona manje ukuthi bavele iyakulena nto ngikutshela yona ukuthi sometimes abazali bethu basinika uthando befuna singabona ukuthi obaba bekho kodwa ekugcineni umuntu esilisa ingane umfana yamdinga umuntu esilisa ngoba umuntu esilisa uyakufundisa yazi ukuthi uma ungahamba yabona uma uhamba nethama lakho baba wakho nje uthi uyothenga amateka 1.5 ngine show ngeke ubuye namateka 1.5 ngoba ukubizela eceleni akugoqa athi hazi ku 1.5 ngaphuma ini nana in as much as ubuwathanda amateka kodwa ngendlela sekugoqe ngayo ugcina usubuye neskipa nayo yonke into namateka amahle kodwa angasafani nalawa ya kodwa umuntu osifazane uzothi athi ngimnika into ayifuna ngiphume kuyena so amajita into engiyakuyona sekuthenini ngisho ukuthi usisi wakho ubaba wengane ubalekile wena njengomalume iba seduze kwabashana bakho ngoba hayi ukuthi uzobubalwisa ngoba bathengele into eyishiphile but ubafundisa iresponsibility yokuthi melanani nepressure ngoba kusasa khona abantu njengamanje abalwa ngento ezigqokiwe kube khona abantu abalwa ngemizi kube khona abantu abalwa ngokugana so wena uzothi usastake ekugqokeni kanti abangani bakho sebelwa ngokugana sebelwa ngokwakhe imizi asebakubo so ingakho ngithi mina umuntu okhule efundisa iresponsibility ungcono kunomuntu osuke enzela yonke into kodwa bengamtshelanga ukuthi soshona thina njengabazali bakho njengoba sikwenza usala so iproblem iba lapho nje mfethu iyona nje into efika ibe inkingi ukuthi abafana bayakhula yes but sisebenzela yonke into kodwa sibafundisa ukuba responsible ekhaya like yazi ukuthi mfethu angazi mina wenza kanjani abazali bethu babenganqeni ukupha 100 rand mase bakushayela ukuthi udle wedwa uthi bathi nophe mina nje but awuzange usayithengelanga lutho ingane zakini lesingaka abazali bethu babesithatha up sokwazi usidiscipline ngalendlela basidiscipline ngayo ngiye ngibuke mina ngelinye ilanga ngake khona amakhadi ngilokusebenza ngayo emsebenzini ngawakhohle ephaketheni so ingane yami ngayibona idlala ngalo lelo khadi lelo ngithe sengiwafuna ekseni ngithi mina ngifuna amakhadi ami kanti amakhadi ngibashiya emsebenzini ngayithethisa ingane ngayivusa ekseni ngathi ayibheka amakhadi kanti amakhadi awekho asemsebenzini ema ngifika emsebenzini eyangidla lento ukuthi ngidlale ngengane yami ngayivusa ngayithethisa ekseni abazali bethu babekwazi ukuthi
bakudiscipline ngento right kodwa bangabi no guilty thina siba guilty kakhulu yini lento ethina abazali banamhlanje senza sibe soft kangaka enganeni yabo uthando lwethu compared to uthando lwabazali bethu abazali bethu babengakuthandeli into yamanje babekuthandela ikusasa bekwakha yabona abazali bethu babekushayela ukuthi ufaka ama earphone bethi uma sesikuthuma uzozwa kanjani hayi ukuthi bakuthuma manje bathi uma sesikuthuma uzozwa kanjani babubulale ngenduku hayi ukuthi uma sedlula umuntu ushayelwana usevala indlebe akasafuni ukuthunywa bafungisha ifridge thina nje ubungahambi uye efridgeini ufika uthatha into oyithandayo ubuyicela thina ezethi ingane mfethu nje ziyavula efridgeini yabona iyakuphikeke manje lento abanye abantu abalibukele bazothi phela nina naninga afford not ukuthi thina sikhuluma ngokuthi asinga afford sesivikele ukunga afford kwethu einganeni zethu zikhona izinto ezi afford ekhaya kodwa ababekufundisa idiscipline ukuthi uma manje sithi wonke umuntu akathatha efridgeini uzothatha udle konke wena kanti kusekhona umfweni ongadlile so into eyenza ukuthi ingavumeleki ukuthi uyozithathela ingoba babekufundisa ukuthi siyashare laba abafike bakwazi ukwenza yonke into ukuthulakala bafike babe inkinga eres ngoba akafundanga ukushare nomuntu akubo how much more umuntu azofika ahlale naye endlini engamazi uthi eres elele ezokuvuleka ifridge aphenye ukuthi akudliwa yini okwakhe kodwa uma ekhaya nikhule kuthiwa uyivulele ifridge into oyifunayo ucela umuntu omdala mase kusela isiceke sedrink ekhaya uma uyivulele ifridge ungafika uyithatha uyiphuze yonke because uyifice eqala kodwa abantu abadala bebezothi lethani inkomishi nginithelele mase nize nonke nobhuti bakho banithelele igceke elinganayo because akekho omkhulu ngisho kuthiwa ngeage anilingani kodwa la ekhaya ningane nonke so ezinye izinto wawungabona ngathi wena i-affordability kanti not only affordability it because banifundisa ukuthi akekho omkhulu kunomunye ngoba mase beshonile uzithathela nosala nibanga ngisho umuzwa kini ngoba wazi ukuthi wena yonke into enkulu iqala ngawe yazi uthinte indaba yaseresi ngavukelwa something yabo sikhuluma ngediscipline yomjida la but have you noticed indlela kulezi insuku evuka ngayo itopic yebullying einganeni zamantombazana uma ngabe hlala ndawonye eres kuhlezi kuzoba naleyo problem leyo ayikwazi ukuhlalelana uma ucabanga mhlawumbe isizathu salokho yesiphi yabo sikharisiningi nje mangenza izinto ayikho into engibaleka ukukhuluma ngayo njengento ithinta abantu besifazana ngoba into ithinta abantu besifazana iba ne debate eningi kakhulu one kulento yakhe ukhuluma ngaseres mina ngeke ngahlala and ngeke ngalida iSRC mawulide iSRC ama cases abafana endlini nama cases amantombazana endlini abafana yabo sengibe ne camp yabafana I think isithathe ngiyakuyona into yenza ukuthi camp yami ibe successful ingabi nawo ama complaints amaningi ngoba eyabafana uma campaign uzodliwa namhlanje ubhontshisi nophuthu example abafana bazolabamba ulayini badle ubhontshisi nophuthu amantombazana azofonela emakubo athi kuphekwe into engayidli ngicela ningifakeleni imali ngithole yini lento oBolt le ikuta lezi ithola iskuta idli pizza phambi kwabanye abantu so into engishoyo into oyibuzayo ukuthi why kunga I think ikubona mfethu abantu besifazane lento they complain too much nje bona one ngisho ngathi uyafika endaweni fanele afika check ukuthi labantu anabo ba kwi level yakhe yini uma ebona ngathi abekho kwi level yakhe fanele bakhothamele yena kanti ufike nabo bafuna ukukhothanyela ngisho nihleni amajida nithi ngibizo sisenzohlalisana nabo ngeke bethi befika sebeyazwana kodwa wena uyakwazi ukuhlala nomuntu ungabuzaka ngisho igama lakhe kunjalo uxoxe uzohamba so ngiyakuthi mina ngithandi kakhulu ukungena kwi topic yabo because iyosidebatisa size sikuze kushona ilanga singaqedile uhle sahleli la emajiteni so ngeke ngezwe la ukhuluma ngokuthi useyinhlelweni zokuthi wenze i-discipline camp ngeke ngwabona ama camp ayasebenza kakhulu ama camp so uma maphi nohlelo okay kule camp abafana ngiyakuleya nto engikhuluma ngayo ukuthi la kanga ngiqale ngichaze nami mina ubaba bebhungukile sikhuliswa umuntu esifazane yedwa but ngiyababonga ubaba basesontweni nomalume wethu umalume wethu wayenza sure ukuthi ukhona njengomuntu wesilisa ngoba ngilento ngithe ingane umfana ngisho ngathiwa niyamdinga umuntu wesilisa osesibethu mfethu uma usisi wakhe ethola umntwana
umuntu esifazana akasi-own isibongo ngoba ngashada noma yinini. Kodwa wena isibongo sakho sakababa wakho uma ukuthi uzalele nje kahle kushadiwe uyofa unaleso sibongo. So la ngiyakhona sekuthenini uma usisi wakhe ethola umntwana engaganile leyo ngane efanele ibize isibongo sakumalume. Okusho ukuthi ngoba umuntu esifazana akasi-own isibongo ngelinye ilanga uyogana asala umshana ngoba ubiza isibongo sakumalume. Ukuthi yonke into yesizulu ethinta umshana ithinta umalume. So inkinga esibhekene nayo manje sesibe nomalume abanenhliziyo ezimbi balahla izingane zosisi ngalendlela ukuthi ngisho ingane kaSisi ithi ifunana ayisakwazi ukuyocela kumalume ngoba ayikwazi ukuyocela kubaba wakhe ngoba akakahlawulile fanele icele kumalume. Omalume sebethathwe umalumekazi bakhohlwa abashana babo. Amantombazana amaningi ke njengamanje akhulisa izingane and adinga abantu besilisa ukukhuluma nezingane zabo ngoba kunento eziningi njengamanje ezibhekana nabafana. 1 i-peer pressure esikhuluma ngayo, 2 ugwayi, ama drugs, amantombazana, but izingane zabafana zikwazi ukukhuluma noma bazo. So lento siyenza ukuthi kuswelakala omalume. So thina singene njengomalume kubashana bangenabo umalume sabenzela i-disciplinary camp, not per se disciplinary camp because sithatha laba suke bengakangene enkingeni ukubavimba ukuthi baye enkingeni ngoba uma manje uthi uyovimba umuntu othatha ama-drugs uthenga ama-drugs kubukhuni kunokuvimba umuntu ukuthi angene ama-drugs. So siyaba invite njalo ngoJune siba ne-camp yabo ngama-holiday June and December siba ne-camp yabo sibahlalise ndawonye silanda abantu abake baboshwa bezokhuluma nabo ukuthi kunzima kanjani ejele, silanda abaseshi bezokhuluma nezingane bazosho ukuthi amapha ama-cases abhekana nezingane zabafana, silanda ama-social worker, silande ngisho ama-psychologist because izingane zabafana zithwele. Ingane yomfana meke yahlakanipha ifuna ubaba wayo, uma ifika kuba i-rejector iba nesilonde esikhulu because iyamdinga empilweni. So izingane zabafana eziningi sike sabhekana nazo ama-cases esibhekana nazo khona yasixoxela ukuthi ubaba wami waka next door ekhaya. Sure. Uma wami washona ngihlala nogogo, ubaba wami uhlala ka next door akangibingeleli ngisho siphambane esangweni. Ngibuka ezinye izingane zakhe ziyabusa mina ngiyahlupheka. Yasho yakhala enye yasixoxela ukuthi uma wakho ushade nenye indoda njalo bayalwa benoma wakhe ifonele kuthiwa woza uzokhuza nangu uma wakhe eshawa ithi ngivukela ukuyoshaya ustep father. So izingane zabafana zibhekana nento eziningi empilweni kodwa zikwazi ukukhuluma. Ingakho uzohamba kambe kuthiwa ingane ibulala umuntu eres enga ekhule nayo akekho umuntu okwazi ukuyilalela because abantu besilisa silahlile izingane zethu abashana bethu asinandaba nabo. Okwesokugcina ngizokhuluma ngako government wethu, i-budget yomhlanga i-cost amamiliyoni. Sithini ngabakhonyana balawo izingane zimhlangeni? Yabo abakhonyana bazosithini ngoba ziyathatha izingane ziyokhuliswa ngithi ziyahlolwa kwenziwe yonke into ziyafundiswa zizogana abanike mase zibuye emhlangweni uma singena ndaba nabafana ngoba yiki plan ya government ngisho inhlangano ekhona ezithi zibulela abafana uma ufika uthi yolalela zithini zizothi akuyekwe madoda ukuhlukunyezwa abantu besifazana asihlukumezekile nithini. Ayikho inhlangano elwela thina, kunenhlangano zethu ezilwela abantu besifazana. Nathi sihlukumezekile but akekho umuntu osilwelayo. So into esisho ukuthi ugovernment akanayo into initiative ikhuluma ngabafana. Yonke into zithi ingane amantombazana ayohlolwa ukuze ezoziphatha kahle uma bebuya akekho umuntu ozogana ozoshada la mantombazana awathatha uzani zogana thina ngobani abafana balekeleliwe. So sivalana leyo gap ukuthi okay uhulumeni akasi-ignore but thina njengamadoda sesi-influential kubantu lethani izingane zabafana sizizameleni thina ukuthi le ngane zikwazi ukuya phambili ngoba masiyeka asinawo amadoda kusasa. So kahle uma ingane yomfana seniyakhile yini enisuke niyibhekile kuyona ukuyifundisa ngediscipline nendlela yokwenza ngendlela eright ukuthatha izinqumo empilweni no. 1 i-target nje aim yethu kahle ukuthi bafunde ukuba responsible because ekugcineni ngisho ngathi umuntu like ake ngibeke example lelo yazi ukuthi ingane mekuyaqala athi 14 years ishintsha indlela yenza ngayo because umfana usuke sayifuna ufana nengane egaqayo. Ingane emeyigaqa mekaqala agaqa ibamba into i-taste mayibona ukuthi ayitheste kushuthi ayidliwa ishaye phansi ifuna ukuza ukuthi iyakhala yini mangiyisha phansi uyabo. Nengane yomfana ke iqala uyibona ukuthi ifaka ama-earphone ihambe ibuye ebusuku ithi biye ejimini usatest ukuthi kuphi la mina engifitha khona. Uma engayanga ejimini intwana zakini nje zidlala ibhola kuleya age, uma zingayanga ejimini zizothola ithina ziyabhema useqala ukungena ama-drugs bakwi-age yokuzithola. Ingakho sibalanda ukuthi ngoba kuyenzeka umuntu ethi uyayithola ayithole into enrongo agcine engabuyanga.
ugcina usunengane encane esiyiphara kanti hayi ukuthi uyiphara wazithola wagcina ethola omalume endaweni yokuzithola kanti omalume abarong ekuyibona ababhemisa ingane ama drugs. So uma sezithola into enwrong akasakwazi ukubuya. So thina into esiyenzayo ukuthi before bayithole because silanda ama teenager kakhulu akayithole ne guidance i-age mhlambe thina 12 to 21 23 years because abanye kuyenzeka uthola ukuthi khona ke was invite nje umzali ekhala ukuthi ingane yakhe ayikho discipline mase sibheka uyena wayenzela yonke into wangayifundisa lutho ayikwazi ngisho ukuhlonipha umuntu ovakashile sathi masifika nje avela lihlaza kuthina sayitshela ukuthi into esoyenza thina sokugxoba ke awusazi nokusazi ngoba sasesibuka ukuthi lo uma wakho usemlimazile kahle kahle userealize manje ukuthi ngimmoshile lo. So baningi abantu abakanjalo. So i-age yethu ileyo age ama teenagers sisuke sizama ukuthi sibaqoqe ekutheni bagcine bengenile endaweni ezwrong. Ngakho ngithi silanda ngisho abaseshi, silande ngisho abameli, bayisha ama cases because kuyenzeka ukuthi wena nengane entombazane wena wazi ukuthi ingane yakhe iphethe kahle. Ilale nomuntu. Uthi uma uthethe wena ukuthi kwenze kanjani ithi ingane irishiwe. Awusabuzi ukuthi uyi-investigate ingane ngempela kwenzekile ugijima e-police station angithi ukuthi umntana amudle ngole kugcina kuboshole kade bethandana. So into efanele sibatshele zona besakhula ukuthi babe careful. Hayi bafo kulungile. Bafo ngicathi mhlawumbe sesiwageqile amagula sakhuluma sachaza abazweli abanendlebe abazali ke siyabanxusa ukuthi bavakashele icamp buka bafo bayibona mhlawumbe kuma socials mabekuchecka amawela seChesterville and Friends nifunele lelifundile ngeke uthatha ingane yakho iwelele kamfundo ingane isakwazi ukubhala luke nje ku right ukungafundi nilethe kimi ngadlala ngakhuluma nathi sobabili nje bafethu manje amawela seChesterville and Friends usho ukuthi ucela ukuletha umfana ukhona umnikele siyayisukhokheza sihlala kanje isonto lonke ingane siluke senza ama programs athinta abafana kakhulukazi kodwa nje into ebalekile umalume abangasuki enganeni zabafana ziyabadinga. Hayi sibonge ngenxa yesikhathi mbukeli ungakhohlwa ukusubscribe kwi channel usisupport siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga mfowethu.